Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bafo namhlanje ngikuphathele nje izinto ekumele uziqaphele mangabe ushela ingane. So ke lezi zinto zazenziwa kudala, zazi relevant kudala, but manje azisenziwa manje. Azisekho estyleni, azisenziwa manje. So ke awukwazi ukushelisa okwamkhulu wakho esikhathini samanje, yabo kumele uimprove uhambisane nesikhathi. Yabona eyokuqala into ethi ungayidudluza ingane. Yabona lento ukuthi dudlu madolo kanyoka ngithuka ngithuka uthando noma idla inyama yangena emakethe yabo leyo nto ayisenziwe esikhathini samanje. Usasiyigcina ema-movie la wesiZulu noma enkondlweni noma kuphi, but ayisenziwe mfethu. Uyacabanga ingane awuyazi nokuyazi, uqala ukuyibona iyachaza, uhlangana nayo mhlambe yase Glenwood ingane lethe kwini eGlenwood, indawo qhamuka endaweni etsetsile, indawo eright, uyaqhamuka wena dudlu madolo kanyoka ngithuka, uyayivimba ingane uzosho njalo. Ucathi ingane izokuthatha kanjani? Yabo izoqalaza ingane ifuna ama-security noma amaphoyisa ukuthi azokususa phambi kwayo, yabo ngoba uyayithusa ingane. So ke hayi ukuthi iyabheda leyo nto, but ayisenziwa manje, yabo. Ungadlala ama-movie, ngasho kwena ngathi ungadlala ama-movie, ungadlala inkondlo, ungadlala umculo. Labo bantu basuke benzela wena ukuthi into mangabe uyibuka noma uyilalele noma uyifunda izwakale kahle, but hayi ukuthi umuntu umshayela kanjalo. Asadudluzani manje, yabo. Shintsha, ungashayi ngoludala, shaya ngolusha, ngoba uyothi amantombazane awakufuni kanti wena usashelisa okwamkhulu wakho, yabo. Improve nawe esikhathini samanje, phila manje, ungaphili isikhathi sakudala, yabo. So kokuqala lokho. Okwesibili ukuthi ke ungayibambi isandla noma unyawo. Yabona kudala kwakuyifashion ukuthi ingane mangabe ishela uyibambe isandla, yabo. Ibambe isandla mathi hamba nje uyibambe isandla, uyibhije sakuyiphula sakuyisiqhephula isandla sengane, izilalelo ithobela umthetho ke, ilalele yonke lento ofuna ukuyisho. But manje mfowethu ngiyakutshela ukuthi uyothi nje uqeda kade uyiphula usuqeda nje uyohamba ingane emaphoyiseni uyovulela icala, yabo, because aphile esikhathini samanje nje umthetho usuqine kakhulu. Uyabhuza ingane mangabe wenze njalo. Mangabe engafuni ingane ukuthi ime, ngoba ingane uyimisa la olimini mfowethu, akudingi ukuthi uzibambe ngesandla. Cha, ulimi lakho umuntu uyakwazi ukuma ngendlela yethono okhuluma ngayo nangento ayishoyo, yabo. Nangokuzithemba kwakho umzimba, izandla uyasebenzisa noma ukhuluma, uyamaka umuntu akulalela. But mawukhulumisa komuntu onamahloni, obheke phansi, osabayo, ngeke ingane ikulalela, izoba uthi uyangibhedela lo, izohamba, yabo. So ke ungabusayibamba isandla. Nakudala uthothi ingane yayibanje unyawo kudala, uthi ngqi unyawo ungathi uvice grip, uyibambe ingane yabantu iyopaquza, uyibambe noma uthathe isihlabathi usiphonse ebhakedeni makade yokha amanzi, sijika nawe isibuyele emfuleni yokha amanzi. But manje mfowethu ungathi nje ethaweni noma edolobheni ubambe ingane unyawo, abantu boxaya ukuthi wenzani, yabo, kobe ngathi uyahlala. So yabo lezo zinto ukuthi asekho relevant esikhathini samanje, okusho ukuthi asenziwe, yabo. So ke nawe ungayibamba ingane isandla, ungayibamba unyawo, lezo zinto ayisenziwe, zazenziwa kudala, but kumele uunderstand ukuthi uthando selashintsha, nezinto ezazenziwa kudala esikhathini samanje azisenziwe, yabo. Hayi ukuthi zi-wrong, but isikhathi esisha lesi, awukwazi ukushelisa okwamkhulu wakho esikhathini samanje. Cha. Okunye mfethu ukuthi ke ungayishalazeli uma ukhuluma nayo, yabona nayo ingane usuyimisile manje, yabo. But manje lo ukhuluma uqalaza ubheke eceleni noma lo ubalekisa amehlo ukhombisa ukuyisaba, yabo, because isimile ingane yakho ifuna ukulalela phela ukuthi uthini, but wena lo ubheke eceleni, yabona ingane iyakubona ukuthi awuzithembi, isaba futhi izokuqoma kanjani. Siyabona ukukhuluma nayo lo uyabona ingane isiyahleka because iyabona ukuthi akazithembi, uyamsaba futhi awungilalela
ngithatha kancane awungihloniphi yabo ngizothatha kanjalo so lentombazane ithatha kanjalo ibuka ingane yabantu ungayishalazeli okunye kumele ukunake lokho ngoba kusenziwa manje mhlambe kudala babeshawa amahloni but manje laba amahloni ibeke eceleni ibuke intombazane baba ibuke emehlweni so kwagcina ukuthi ke ungayideleli uma ingavumi yabona phela ingane futhi izothi ayimisa mhlambe ingavumi noma ime but inkulumo mhlambe usufuna inamba ingavumi ayikho inkinga mfowethu phela uyona imali ngeke bakuthande bonke abantu kumele uunderstand lokho ukuthi awuyona imali akuwona wonke umuntu ozokuthandela ngaphandle akumele ke ingane mangabe kade uthi uyazama ukuyimisa ingafuni suthi vele wena ukuthi uyabona uyayidelela cha yabona mangabe wenze njalo ukhombisa ungabi insizwe yangempela yabo ukhombisa ukuba ungakhulu nasemqondweni ngoba phela kumele uunderstand ukuthi akuwona wonke amantombazane azokuthanda awuyona imali kuphela ethanda wonke umuntu yabo wena awuyona imali yabo so ke ungayideleli ingane yabantu uma uthi ayifuni ukuma iyaqhubeka wena kade uzama ukuyimisa yabo noma usufuna inamba yayo kade imile yangafuni uyayidelela cha ungakwenzi lokho khombisa ukukhula emqondweni uunderstand ukuthi akuwona wonke umuntu ozokuthanda baningi abakuthandayo maningi amantombazane akuthandayo akufunayo but ayiwonke 80% mhlawumbe amantombazane ayakufuna but 20% awakufuni so understand ukuthi intombazane mangabiza kuwena ukuthi mhlawumbe ibelonga kulelo percentage elincane labantu abangakufuna ayikho inkinga nalapho ngeke bakuthande bonke abantu so ilezo zinto mfowethu engiphathele zona namhlanje ngifuna ukuthi nje uziqaphele because uyozitshela ukuthi mhlawumbe amantombazane awakufuni mhlawumbe umubi noma unjani kanti wena usasheliso kwamkhulu wakho noma kwakhokho wakho usadudluza izingane usabamba izingane ngesandla yabona uyashalaza mangabe ukhuluma nentombazane yabo so ilezo zinto mfowethu kumele uziqaphele ezincane ezibanga ukuthi ingane ugcina ungasayitholanga yabo ingane ifuna umuntu ozothi mayihamba naye ifile safe yabo imthemba ukuthi hayi la ngiphephile mangihamba nalensizwa ngihamba nensizweni so nawe kumele ube insizweni yabo kancane mfowethu uzoba right so ke ngiyathemba uyawuzwa lo myalezo mfowethu mangabuzwa ke mfowethu into encane ongayenza ukuthi usubscribe le channel ngoba mina nawe mfowethu sakuningi esimele sikwenze sakuningi esimele sibonisane kukona silungise izinto ekumele uthi mawuzenza isikhathini samanje uunderstand ukuthi uthando alisafani njengakudala selashintsha manje yabo so ke ungasubscribe mfowethu ukuze mina nawe siqhubeke sibonisane sephambili sharp